Angisalali ebusuku, angisabazi ubuthongo, angisalali ebusuku, angisabazi ubuthongo. Khona into ejikizalana, khona into elumalana, khona into ejikizalana, khona into elumalana. Ndaba ezikude, Awuthi ngiyibambe bakwethu, iyasho ingoma bakwethu, iyasho ingoma bakwethu, ingoma ka-DSD. Kubuye kusho ukuthi nami ngampheka lo mbhemu wakuphuma ngaphansi kwami, isandla sami siyapheka bakwethu, siyephula. Yasho kamnandi ingoma ka-DSD, ithi wema wentaba ezikude wethimbala wema abakwethu. Ngiyaphekana ke bakwethu, baningi kakhulu abaculi engibaphekile, abanye ngizoqhubeka ngibasho. U-DSD waphekwa yena, kanti nami bese ngimephula nje, ngimuthi ukuthi adlale ushuni othanda ukwehluka ezweni yabo. Bakwethu, ucula kahle lo mbhemi, nami ngicula kahle, angisho ukuthi ngiyamgagazisa, kodwa nje ngicula kahle ezweni, nami ngiyazi ukuthi ngicula kahle njengoba isho le ngoma yazi, ithi wema wentaba ezikude wethimbala. Bakwethu, nani ukuthi mhlawumbe mawuqonyiwe uvukelwa izingoma njenganami nje bakwethu, ngiqonyiwe, ngimuhle, ngigqoka kahle, kube nento evukayo, kuba khona ingoma yami ezifika zifikele enhliziyweni yami yabo. Le ngoma ingithintile inhliziyo, noma-ke mhlampe kukhona engixabana nabo, ngixabana namanesi, ngoba ngasuke ngathi mabi amanesi, ngangixolisa uma ngithi mami bakwethu amanesi. Akekho mabi amanesi bakwethu, athanda nje ukwehlukana nabanye abantu, anobuso obungajwayelekile amanesi, akekho mabi, mahle kabi amanesi bakwethu. Ngixolise amanesi aphatheka kabi uma ngithi mabi. Ngithi wema awethimbala we awe. Khuluma mina-ke manje kusuka la masuka, angiqonyelwa mina ukuthi ubuhle bami, angiqonyelwa imali, ngiqonyelwa ukuthi ngigqoka kahle ezweni njenganoba wema saze sagqoka kahle ezweni, wema saze sigqoka kahle ezweni bakwethu, kodwa akekho umuntu ogqoka njengami, akekho umuntu omuhle njengami. Niyazi-ke nami ukuthi la ngiqhamuke khona, umuntu akabuki ubuso bami kuphela ukuthi ngimuhle, ukuba nokuthi we igqoka kahle nje wema ayayay we awethimbala we ma awethimbala wentaba ezikude ezweni awethimbala we ma. Hayi bakwethu, le ngoma iyasho bakwethu, angifuni ukuqamba amanga, nami-ke ngibuye ngiyinonge ngevoice yami ukuthi ngicula kahle ezweni, njenganobani ucula kahle kanje ezweni, ngoba yimi ngedwa inkosi yabaculi noma ungayaphi. Noma ngibaphekile abaningi abafana nabo DSD, okhangela mfana Mhlongo, ngabapheka ngabuphula, kodwa ngisacula kahle ezweni. Ngithi wema awethimbala kaze ngacula kahle ezweni wema. Awuthi ngiyidedele futhi, awuthi ngiyidedele, awuthi ngiyidedele, awuthi ngiyidedele. Zimsizela udali wami.